Uma Khumalo ngicabanga ukuthi omunye wabantu abakhohliwe. It's over 5 years nginegotiator nje undaba ka number 5. So angisazi lesi sikhathi athi ngiyashesha kufuneka ngabe ngiyas-eda ekutheni mangifuna ukunegotiate. Angisazi ukuthi ngabe siphuma phi leso sikhathi. Sivumelene mina nawe ukuthi lo muntu uzohlala emzulu. Kodwa it is that space engingasavumelekile ukumletha kusona. It's too early Mthumbeni. Istep enisayihambile incane kakhulu for ukuthi gabe usomfaka ekhaya amongst us. Angithi fanele angene emzulu. Kwenzela ukuthi laba abasemzulu silinde okusho ukuthi ku-process indaba yezindlu iqedwe. Abantu babe nayo option yokuthi nginalo elinye ikhaya mangingafuni ukube spacing nolo muntu lo. Angivumelani noma Khumalo kulokho. Abantu mabengahlangani akusona isithembu leso. Isithembu singokuthi abantu bahlale ndawonye bahlangana. So uma Khwela afuna afike manje bathi laba bephuma beyohlala ezindlini zabo babe bedlule ezandleni zakho Makhwela. Anginankinga ukuthi unkosikazi wakho. She also needs to understand ukuthi uma efuna ukuthi lento ayenze ngokudlova uzongamkeleki ngempela period. Akuyena odlovayo. Awumxoxa nokumxoxa sizizwa kanjani. Yena wazi ukuthi nje ulindelwe ekhaya uyiworry. Yes. Okay. Mhlambe it's time ukuthi umtshele uyazi ngobani so that ezokusiza naye ngokuthi ungabi nepressure yokuthi kube nokuphuthuma ukuthi azofika ekhaya. So